Inkosi enkulu bese uyalwa. Yilwa. Namhlanje nakuvuka umoya wokulwa. Akuvuka umoya wokulwa. Akuvuka umoya wokulwa. Ingane zethu kuqedwa ngama drugs. Akuvuka umoya wokulwa. Imindeni iyaphela, iyabhidlika. Akuvuka umoya wokulwa. Akuvuka umoya wokulwa nasemabandleni. La khona abafundisi bethathwa utshwala. Angabe kungake kuvuswa oNehemiya. Kuvuswa oNehemiya. Abantu abagcotshela ukuvusa izinto ebeseyiwile. Nkosi vusa oNehemiya nakule ntaba yakanqolothi. Inkosi vusa oNehemiya. Phakamisa izandla uvula umlomo wakho, siyathandaza. Raprosayaba. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Nangu lo mama evuswa ngegama likaJesu. Nakhu isizwe sivuswa, iSouth Africa yakithi ingange iwile. Siyathandaza, vusa benhliziyo yakho, abantu abazovusa indonga eziwile. Oh Jesus, Jesus. Ah Nkosi, sime kule ndaba Hallelujah. ngoba sikhumbula wena, inkosi enkulu. Qinisa izandla zethu ukuze silwe. Oh yes, Qinisa Lord. izandla zethu. Hallelujah. Moyingcwele Hallelujah. sengame, Moyingcwele Jesus. sengame. Hallelujah. Yeyabokhosha Oh, liprosande lebosi oh yes, Jesus. likhabahande lebosika Hallelujah. raphokoyatabaha. Siyabonga Baba, siyabonga Moyingcwele, siyabonga Nkosi Yesu. Thank Siyathandaza. you, Jesus. Uthe basithoba abantu babo ababizwa ngegama lami, Oh Jesus. bakhuleke, Hallelujah. ngoba wena uyokuzwa usezulwini Jesus. bese uphilisa izwe labo. Hallelujah. Siyabonga, philisa. We pray for the healing. Jesus. We pray for the healing of our children. Nkulunkulu wethu, ukuphila kwabantwana bethu, ukuphila kwemindeni yethu, egama likaJesu. Oh, hallelujah. Sekunikeza udumo, In the name of Jesus. sekunikeza udumo. Thank you, Jesus. Hallelujah.